Noma yiphi into eshiwo uShembe iba umthetho. Noma uyishe ehlabelela noma uyishe ekhuluma. Uma uShembe ngesesihlalweni seshinto iba umthetho. Waleli bandla ayiphinde iguquke. Uma uyiguqula usuke unesila sokulahla. Ngikhumbula amakhosi alebandla inyanga yezulu nenkosi ilanga ithi ngangisesikoleni ngifundisa ngiseklasini labafana lapha kwafika khona i-telegram eyayithi phuthuma emkhayideni ubaba wakho obuthaka kakhulu. Uthi ngabe sengiphuma, uthi angivalelisanga kothisha ubazisa ukuthi sengiyahamba, ngizosho le nto bese ngihlala phansi kuphela. Ngikhuluma ngoba ivame ukukhulunywa njalo ngesikhumbuzo le ndaba. Noma sebebancane abantu abayikhulumayo abaguge njengathi kulungi ukhokhile noma uthi angivalisanga ngabe sengihamba nje uthi ngafika ekuphakameni la kumakhosazana omdungwa nombela ithutha ngafike ngathi ngizweni ngobaba bathi asizwanga lutho uthi ngase ngithi ngiyacela mani ngiphelezele kusasa ngiye emkhayideni uthi ngase ngiyolala komunye umuzi ngithande ukubiza lo muzi useduze kwasenqenzibele kodwa imizi kaNkulunkulu uma isonakele usabe umanase kube sengathi khulisa igama layo kanti asilonakele kodwa kusuke kaNkulunkulu yona. Futhi ngathi ngilele khona laduma kakhulu izulu. Futhi izinyazi ezibomvu neziluhlaza neziyelo zaphambana ngiphezu kwami. Futhi ke ngaze ngavuka ngathi awu kanti uma egulela uyise kanjena. Futhi kwasa-ke ekuseni ngase ngifike ngibathatha laba khosazana sengihamba nabo uthi sayogibela ePhoenix uthi ngo-9 ngabe kunyawo esitimeleni kanti ngo-9 uyaphuma umphefumulo kubaba emkhayeni uthi sahamba-ke ngesitimela saye sehla impangeni uthi sangena esitolo somlungu uthi uma singena khona kwase kukhuluma inkosikazi yomlungu yathi hawu laba abantu bakashembe bayobheka inkosi yabo abazi sihambile emhlabeni uthi indoda yayisiyamphikisa lo mkayo yathi ithathaphi indawo enkulu kangaka mina ngingayazi Nikhona makho? Amen. Nithathaphi indaba enkulu kangaka mina usho indoda. Uthi la amakhosazana engihamba nawo ayingamuzwa lo mlungu ukuthi uthini. Ngoba ekhuluma ngosilimi lesilungu. Uthi mina isilungu ngiyasazi nje kancane. Ngamuzwa ngoba isilungu ngiyasazi kancane. Uthi ke sadlula lapho sahamba sayihlola la kwacele umva wayemvangeli uyise kamfundisi ucele usalala khona ngenyawo futhi sasuka saya emkhayidini kodwa ngiqonda ukuthi uShembe aqala ukuhlupheka ngathi namhlanje usizi lukaShembe nje ludala Angazi kwenziwa yini abantu bahlale noShembe isikhathi sokuthi bangabe samthanda. Bathanda uShembe abangamazi. Nabangaze bambone. Kuthi lo bambonayo benzela izinto baphikisa kwakho abantwana. Baphelele uthando lwakhe. Ithi ke inkosi ngathi uma ngifika esangweni emkhayideni ngafika amadoda ngeke ngiwasho kufanele awabize ngamagama. Ithi ayifake izandla osinyama. Enye nje wayibiza ngegama uthi ngaze ngayithatha ngayizwa umshayeli wami. Kodwa yakhuluma kabi le ndoda. Yayithi wawucabanga ukuthi ubaba wakhe asophinda ahambe nje emhlabeni. Sehambile-ke. Uthi ayifake izandla emaphakethini. Bedla inyama. UShembe abemuhle ensukwini zethu zonke zokuphila. Awungathi uShembe ahamba hambe phakathi kwethu. Akusizi ukuthi weyingcwele kodwa imilomo inhliziyo ingasho njalo. Ngizokhuluma lokho mhlambe kuthiwa ngikhulume kona mina ngibese ngidlela phansi. Uthi la madoda ayifake izandla emaphakethini. Ethi kana uthi ubaba wakho asophinda ahambe nemhlabeni. Usehambile-ke. Besho uShembe inkosi baba omkhulu maNazaretha. Uyabona nje ukuthi uma inhliziyo inanogunqunguqu usenhliziyweni yakho yile ileyo ndlela yayo madoda. La madoda afanga athi me efa kuzalwa amanye ngebandla lamaNazaretha. Amfuna azamthola azongena kuye. Ukuthi abheke uShembe abheke uShembe athi Shembe sesifuna omunye uShembe ngaphandle kwakho manje. MaNazaretha. Uthi le ndoda kwathi angayithatha ngingayenza umshayeli wami. Uyayazi umahlobo angifuni ukuyisho ngoba inaba. Sekukhona amaZulu la esontweni. UManazaretha seyandile kakhulu bazothi ayi ugcwensa sombambe sephuma la igibisile. Angaze ngibeke mina. Mawushayela nje ushayela umuntu ongazalwa nje. Angikhumbuli nje ukuthi indoda engibambana nayo ngithola nje siyashayana. Ifunani kimi? Ngishaya nje ngifunani? Ngiyabona umuntu ethi ngizokushaya, khona indoda engayithi izosishaya esontweni inekhanda elikhulu. Ngake ngiyibuke le ndoda. Lo muntu uyaphila kahle. Kuthi phambi kukaNkulunkulu uzosishaya. Ashaye thina sone. Kodwa ethingweni lenkosi nginike bona baba esho inkosi nithi ngizoshona nabo njengale ngizobuya sengiqedile ngesikhwili sami. Usho thina simaNazaretha. Yazi na usho njalo nje sekubona nje. Uthi ufuna ukusishaya khona lapha ngonyazi. Nokufihlile kodwa sekusola ufuna ukusishaya phambi ngonyazi. Awusasidabulile nje basiguqa lana. Sizoguqa-ke siye sife masifa. Nkosi kusini kuzwile. Amen. Amen.